Kulukudu khalatha sengikhona sengiphathi kuyona channel yakhe hamba phambili ngezo mina ngomfeze ngintuthu ngakhumalo bathi ilast born yamagumede mhlambe uma ukuthi usemusha ngizophinde ngicela enze sure ukuthi uyasubscribe ungakhohlwa ukukhomenta nokulike ekanjalo futhi nokushare okuyikhona okukhulu kunakho konke bafethu uwelile umntakamchunu lapha ufike nokunye ukukhuluma laphana ekuza nje ngemuva kokusabalala kwensizwa etrendayo laphana ezibiza nge-celebrate elisha etrenda laphana ey'nkundleni zokuxhumana ngengoma yayo nje emnandi laphana kwi-EP ethi enengoma ethi iyabangqibuza inqamu laphana baningi abacula impela nje abaphostele video bakhombisa impela laphana ukuyithakasela ukuthi insizwa yenze kahle laphana uwelile ke ubese echaza laphana ukuthi abaculi bamaskandi ave banomona laphana ngeke uze ubabone ebaphusha umuntu ocule kahle laphana bakuthanda mangabe uwenze kabi laphana ke lapho khona uzotrenda kube sasho nokuthi bebangamphushi ngani impela lo muntu wakubo kaMgodi laphana umkhulekela kanjalo nezinsizwa ezifana nomjabulisa ezikhipha amanoni e-album wasesho ukuthi baningi impela abaculi abacule kahle kodwa ngeke uze ubabone baphusha baphusha umuntu owenze kabi laphana ngoba bafuna ukuthi kutrende yena abantu mhlambe abacule kahle bangatrendi laphana ke wena mhlambe ekuthini kwakho ukuphawula ngalolu daba ahlala laphana comment section ke siqede khona le ndaba ngathi ukuthi ke izona ezihamba phambili ningakhohlwa ukusubscribe nokulike kanjalo futhi nokushare okuyikhona okukhulu kunakho konke niziphatha kahle nibe nosuku olumnandi nginithanda kakhulu nayi clip kawelile ungathi uzwe ngami. Obani bona ngicabanga ukuthi bengaphushana bodwa bencoma umuntu owenze kahle lawo bani bona usho usho bapha abaculi lapha bakamaskandi izinja lezi ezinomona kangaka ziphusha lesi sithutha nje lesi seququ ngoba siyabona futhi sibhedile athi bengamphushi ngani lo mfana lo osikomfoza lo wabo kamgodi lo okhipha into esile uluve bemyekeleni umjabulisi babemyekeleni abamphusha umuntu wenze kahle lapha izinja kuphusha nje umuntu osuzile yabona lokho okusuzile baqhakambisa ngoba nje ngekho nje nomuntu ongakuphosta angakupostwe umhlaba wonke kusuzileke bajabula owenze kahle thola ngathi bafile awunomona abacuba kamaskandi.